Sharp. Zilini namhlanje. Dankie mdali mfethu ishaneli yamaphanda sidila namaphanda siyamaphanda wonke meyaphumelele sonke siyamoshana njengamanje sidile kuphela so njengamanje nje siyala istudio njengamanje siyabeka manje Ishaneli yamaphanda. powerhouse siyashuta ngekhaya yayishaneli yamaphanda akuyona channel ishaneli yamaphanda Dankie mdali. Ngiyaphila mfethu. So many different places, see many different crimes, too many different minds. There's so much to see when looking through us at a different eyes. See many people struggle, see many people hustle, see many people flossing, but they ain't seeing nothing. See many people walking like they looking for something. See many people. Ngiyakwazi ukudlala ibhola, ngiyakwazi mfethu umjito waselokishini yabo. So abantu benza izinto ey'hlukahlukene, abanye bayacula, abanye ama-poets, abanye bayadayisa, abanye benza izinto ey'hlukahlukene nje ezamabhizinisi, abanye bayofunda yonke indawo. So wena yini ekwenze wakhetha lo mkhakha? Wayeka ukuyosebenzela umlungu because ngeke ngikubona mina ugqoke iyunifomu uhambe uyosebenza. Yini kodwa ekwenze wayeka yonke into ethi uyosebenzela umlungu waqala ikhampani yakho as a black person? Into engayisho nje ukuthi bhuti wami yabona kulokhu njengoba wazi ukuthi mawusamncane kunezimo odlula kuzona. Yeah. Mhlawumbe ngesimo sasekhaya sikushayayo, mhlawumbe abazali, yabo mhlawumbe abasekho, ukhula kanjani. Mhlawumbe umuntu uyithandela ukugqoka kahle ngaso sonke isikhathi. Uthola mhlawumbe lapho awunawo amandla ukuthi wenzeka leyo nto leyo. So by the time nami ngikhula ngoba njengoba usho ukuthi ungazidlala ibhola. Ukhumbule ukuthi phela mina ibhola okuyisifiso sami ukuthi nami ngigcine ngiyilo mdlali lo vele mhlawumbe if ukhumbula kahle nami. So uqhubeka nami ngithi ngizama ukudlala ibhola. Isimo siyashintsha, ibhola kahle ngile inkokhela. Yabo le inkokhela ibhola. Ibhola ngalithanda, ngalinikeza uthando, ngisola semncane sana sebenza. Ngaze ngafika esikhathini esigaba sokuthi manje usuyabona ukuthi kahle ekhaya sewuwena manje njengoba sewuwena kusafanele wenze izinto. Ibhola lapho likhokhela. Sisithini lapho isimo sesiyasho ukuthi-ke awuzame ukwenza something obonayo ukuthi izokwazi ukufaka isinko ekhaya. Ukhumbule ukuthi phela mina ngithi vele streetwear nokuthanda ukugqoka kahle. Into vele angithi ngiyithanda kudala kuyiwona kuphela usangenawo. So ngathi-ke ngiqala izinto kanjena nami ngikwazi ukuthi ngeke ngenze into engiyithandayo ngoba vele ukugqoka ngiyithanda. Kodwa manje sengikuhlanganisa njengokuthi nami ngifisa ukwazi ukuthi kube khona into esiyenzayo lapha ekhaya, kube khona into enzayo. No, ngiyayizwa uma ukuthi mhlawumbe abazali basekhona. Nokuthi abazali basekho, umama nje wangishiya ngina 5 years. Baba wangishiya ngina 7 years. So ngikhula nje vele mina nje lo abazali basekho. So uma ngichazela nje isitori sami sakhe nje umama ngachazela kabanzi. Mhlawumbe nje angina 5 years sasihamba sinendlela esisegoli. Nomama. So vakasha lapha ngiphila kahle umama ngithanda, umama uyithandela igqola amagolide, umama nje oyithandela zonke izinto ezirayo. Shuthi lapho leso sikhathi masihamba sihamba segoli ngavele ngazumeka, uyazi mamncane uma uhambe sidlela ende uyazumeka. So mangizumeka kanti umama uyabona ukuthi udriver ngathi useyaphuma endleleni. Yabo. So uma ebona ukuthi udriver useyaphuma endleleni avela ngithatha ngibheke nge-scratch nje la isuka lapho. Ngibheke ukuthi ngicela ukuqala ukuthi wagcina kusale mina ngedwa kuyo moto. Ngidrive phela. We understand how ingane na 5 years awazi ukuthi kufanele uphume ubheka kephi. Awazi ukuthi kufanele ukhale kubani umama lapha lo. Yabona lo buhlungu labo even manje nako ukuthi mangihleli fike lezo inyembezi lezo ukuthi ngagcina ngabona into kanje. We understand ukuthi angazi la ngiwa khona. Angazi kumele ngephi. Angazi kumele ngitshele bani. Base nabanye osisi ukuyibona bangisiza. Into engangiyazi nje ibhilidi sasakuyona iflat ukuthi se-4 lapha. So dathi-ke labo sisi abangisiza ngahamba nabo masifika khona lapha kwi-step 5 sesiyasona. Ngafika ngachaza ukuthi hayi kusebenza into kanjena. So lapho-ke mase kufanele sengibuyele ekhaya. Manje mina ngazi ukuthi kwenzakalani. Yabo ukuthi kwenzakalani. Ngiyambona umama ulele lapha phela umuntu ona 5 years wazelapho ngokufa. Understand. So lapho mangikhula nento kanjalo ngikhula vele nobaba ngasekho. Yabo. Ngiyakhula ngiyazama lapha ngizama khona. You understand? No mfethu ngiyakuzwa.
Ngiyabuzwa mfethu kwishaneli yamaphanda babukeli kubona bonke. This is not a story, you understand? So sengiya-understanda now ngiyibuza as mina umuntu ukuthi umuntu okholwayo. Mina, I believe in God ngiyakholelwa kuNkulunkulu. Reason why, sorry to cut you off. Reason why ngisho njalo angiyena umuntu esontweni kakhulu. But mangibuka impilo yami ngoba ngiyaba namaphutha khona sengqala ukukhulu ngiyaba namaphutha ngenza into engafanele emphakathini. Ukuthi abantu abaningi abazi bayibonela nje uphumlane babone brand abasazi story behind. Mhlawumbe bayi-few abasazi istory. Kodwa ngikule nto ethi as we are talking, I say le brand Dankie mdali. As kuyi-Dankie mdali, ngifuna lesi story okusaziwa abantu abangaki. Let's talk about it ukuthi uNkulunkulu ukusize kanjani, because now I see Dankie mdali. Yeah. This is a brand engiyibona ukuthi ayidesignanga. Makuthiwa uyingane yakhishwa ngewind imoto yini, and then you survived it because of God. This means wena umntwana kaNkulunkulu wakhetha ukuthi uphile. This means you survived something. That's why you Dankie mdali. Akubanga ibrand yabo liyakhamba. Uma ngilalela njengamanje, so ngifisa ungichazele ukuthi yini le abantu abangayazi ngawo owakwazi ukuyisurvive ekukhuleni kwakho. Usurvive kangaka, uzuba ngaka kanjani? Yabona bhuti wami uma ngixoxela ngike ngaba nenkinga ngoba phela nje bathi ngisho singathi ngazama ibhola langikhokhela. Nasesikoleni umuntu washesha waphuma ngesinqumo sokuthi ekhaya isimo asikho sihle. So uma ngiphuma ukhona nje umfowethu wangintroduce wathi hayi bafu uyabona ukuthi la kuyabheda. Azame ukuthi siphume la njengamadoda samsozama njengezinye ingane ehlezi la. Lapho kulezo endlela esasithatha zazingazizinhle. Ngoba uyabona ukuhlukumeza umuntu ukuze ukwazi ukuthi ube right ngiyona impilo. Yabo. So abafowethu engihamba nabo ngaleso sikhathi ngaxoxela ukuthi mina kuphela usele wonke abasekho. So mangidlula ezimeni enjalo ngaphinda futhi ngabuyela kulona ibhola. Ngiyabona ukuthi kahle hle lento akusiyo ngiyami. Refresh ngaregroupa ngabona ukuthi no akuyona impilo. Ngoba yazi ukuhlukumeza umuntu uma usuyithatha leyo nto leyo uyisebenzisa umuntu uyakhala lapho kwenzakalani ngempilo yakho. So izimi kanjalo iDankie mdali ihamba lapho ihamba nami lapho njengoba izofika khona manje la. So survive car accident. You were 7 years. Yeah. 5 years. Wakuthatha ukuthi ukhule uzobe inkosana ekhaya to help ifamily to survive. Yeah. So wadlula ey'ntweni ey'ningi wayi-drop out wangaba umuntu ofundile usho ukuthi keni nje yangabe saqhamuka lento ekuthiwa i-graduation ngawo. So wawusudecide wena ukuthi uyikhuthaze as umuntu omnyama waqala ibrand ngizwe isitory sakho. Enye into futhi sorry. Enye into futhi kahle sengizama ukuyiprova kule nto engiyenzayo ngoba sengiyaprova phela manje. Into engizama ukuyiprova bafowethu labo abanye babo esasihamba nabo bakhombisa ukuthi ukhona singakwenza nabanye bafisa abasakwenza ongekho right. Bakhombisa ukuthi kukhona singakwenza nathi ungajabulisa umphakathi nawe bangisupporta manje. Abanye abangisupporta bazi ukuthi ngiphuma. Nawe mbukeli uyayizwela uyafunda survive ey'ntweni ey'ningi. Car accident 5 years ngoba kalokho wasedlula ekubeni omunye wabantu uganga. Uma sithi ukuganga siqonde ukuthi ukuthatha ezinye izinto abantu ungavumelene nabo, and then you survived ekutheni ungabi isigilini because abanye bayowunga mshaya abanye bayidla ama-drugs. But uma bengabuka le video nginayo into ethi bangashintsha ungathini wena kubona ukuthi uyisho bese emakhaya nje abantu ukuthi yini ungayisho umuntu obhemayo namhlanje ongafuni ukushintsha ukuthi kuyenzeka. Mina ngakusho uhlezi ukuthi ihlezi ngisho ukuthi never give up. Okay, I'm living proof. Njengoba ngithi I'm living proof. Abantu bangibona endaweni ukuthi simbonile enze ukuthi nami senze ukuthi manje ukhombisa ukuthi kuyenzeka. Ukuthi nje kudinga urefresh kwami. Urefresh kwami, regroup. Uyithole wena. Uyisupport wena ngikwazi ukuthi ngisupport wena mina ngiyisupport. Kumele ngiqale ngisupport mina ukuze abantu bakwazi ukusupport. So if umuntu efisa ukwenza something ebona ukuthi kukhona angakwenza but uyadoubt
bakwethu nani nayizwela futhi nabantu abasha ukuthi uyakwazi ukukhula udlule ey'meni futhi ufunde. Ngiyacabanga ukuthi ukhona umuntu esibukayo osekhaya, ungathini kuyena after konke lokhu usudlule khona nje empilweni kwakukhulisa, wena ungathini kuyena esekhaya? Mina ngasho nje umuntu wami ukuthi ngihlezi ngisho mina ngithi never give up and live in proof. So uma ngisuke ngisho njalo ngisuke ngisho ngoba bakhona abantu abangibonile ngidlule kwizimo lezi kade ngichaza. Bangibona ngikhula, bangibona ngikwenza amaphutha, bangibona ngikhula, bangibona futhi ngiqalile Dankie mdala. Ngingasho nje mina ukuthi kuyenzeka. Ngingasho nje mina ukuthi kuyenzeka ukuthi nje kumele uqale uyisupport wena before support omunye umuntu. Awukwazi ukusupport futhi wami mina ngingayisupport mina. Yabo? Ngingasho njalo. So kulokho okwenzayo umuntu oyidalele ngemali yakho or it's ade ube wafanda ngingalisho ngicwale kodwa mangazi ngifana. Konke engikwenzile ngikwenze phuma bayithini lapho lokho ebengikuthola okuncane. Shuthi singasho sithi uku-investa kwena uya-investa kanjani? Ngingasho njalo ngithi ngiya-investa nangemali. Okay mfowethu, siyabonga futhi kakhulu kwishaneli yamaphanda ngoba silana nje sizophusha khona ukuthi akuphandwe bakwethu. Akuvuke ekuseni kuphandwa, asikwazi ukulinda uhulumeni esikhathini sethu samanje, kumele siphandele. So esengingakubuza manje, iziphi izinto oyidayisayo? Mhlampe i-t-shirt ngiyayibona ngigqokile nansi inhle, mhlasimpe ukuthi uyidayisa umalini, utholakala kanjani? Yiziphi nje naziphi umehluko wazo? Lapha kwi-Dankie mdala sinezinto ey'ningi ey'khona lapho i-catalogue yethu. Sinama-t-shirts ahlukene ngama-design aqala ku-150 abo-180 agcine ku-350. Siphinde sibe nama-sweater aqala ku-300 nawo futhi ahlukene ngama-design abo. Siphinde sibe nama-hood awo-350 nawo futhi yonke into mayisuke iphuma ka-DMC isuke iphuma ihamba nama-design ahlukene. Siphinde sibe namapeni, sibe nama-bucket sets, sibe nama-tracker cap. Ama-tracker cap abo-180, amapeni abo-150, ama-bucket sets ahlukene ngokahlukene. Kube khona awe-corduroy nawendwangu, awe-corduroy awu-180, awendwangu aba-150. Siphinde sibe nama-shorts, ama-swim shorts lawo bhukude. Siphinde sibe nama-shorts ananje sweatpants ngiyigqokile. Ama-shorts lawo bhukude kuthiwa ama-swim shorts aba-250. Siphinde sibe nama-sweatpants aba-350. Siphinde sibe nawo futhi ama-tracksuit aba-700. Siphinde sibe nawo ama-vest akuthiwa ama-basketball vest. Futhi nje ngasho nje ukuthi lapha kwi-catalogue kuningi. Ngiyezwa nami, ngiyezwa kakhulu. Futhi siyabonga kakhulu ukuthi ufike la kwishaneli yamaphanda. Into engizoyisho babukeli emakhaya, makukhulunywa ngendawo ezimangweni, sikhuluma nge-community la khona ekuthiwa khona ngey'khathi zo-HIV and AIDS emalokishini, lawo esiphuma kona iyabhubhisa kakhulu. Engangokuthi iy'ntandane ey'ningi nami ngomunye wazo ekuthiwa kukhule without parents. So lento ngiqonda ukuthi-ke babukele emakhaya asibasaphotheni abantu esikhula nabo because iyabhubhisa kakhulu. Engangokuthi njengamanje asinawo ngisho amanzi nje umazivuke ekuseni amanzi awekho emalokishini. Ziningi izimo ey'bhekana neyouth. So engiqonda ukusho nababukele emakhaya asibe yizathu zokuthi abantu baphile bakwazi ukubukela kuthina. Ake sizameni sisukume, asikwazi ukukhala ngohulumeni ngaso sonke isikhathi, asisapothaneni siwuyeke umoya, sesekane ngayo yonke indlela. Ngiyacela babukele emakhaya sisapothe lezi ngane because iy'ngane ey'ningi into esengiyinotisile zakhula kanzima without parent ngenxa yokufa kwaleza zifo ezabhubhisa. So njengamanje sabantu abayiy'nkosana abazali sikhulisa osisi bethu ngemali yethu yokuphanga. So ngiyacela bakwethu singacindezelani sabantu abamnyama. Ishaneli yamaphanda, YouTube Zamani Mzobe nizoyithola lapha ishaneli yamaphanda. Blackhands Media House ibona abasithwebulayo. Siyabonga kakhulu.